kunjalo mangazwela awuthi ngishaya kakhulu ke manje lentaba Nganza kwethu ngaphambi kokuthi nje qhubeke izinto eziningi bengicela ukuthi ngoba kunamakhamera ngathi
sami yaxolisa ubiza kanje. Sukuma londiwe bakubone, sukuma sithanda sami. Uyangimelezela uzofuna amalungelo. Yeah, lele. Awu mina ngeke ngibona ngeke. Alapha amalungelo. Ngiyawafuna manje. Alapha amalungelo. Ngiyayiko ngiyawafuna manje. Awu yelele. Ngiyela ngokuthi ngihambe. Bandize moye,
School,